Sawubona mama. Yebo njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Yebo, umama esimbona endaweni enhle kakhulu. Ngabe umama bani? Mangema lo Yeah. wasindana. Yeah. So namhlanje mhla ka-30 Yeah. May ithempeli lala eMpophomeni ba decide ukungenzela umcimelo bengivalelisa nje ngoba ngiyosina ngomhla ka-15 June. Yeah. Ezweni lasezwelibomvu eThekwini. Yeah. So ngiyacabanga ukuthi-ke uthando labantu baseMpophomeni baye bahlangana bahlela into enje. Yeah. Siyabonga kakhulu. Umama uzizwa kanjani ngento enhle kangaka nenkulu kangaka elimhlelele yona ithempeli laseMpophomeni? Hayi ngiyathokoza Nkosi yami ngoba ngathi nje bonke abahlelele umcimbi uNkulunkulu angabenzela into ezinhle. Yeah. Baphumelele into emzentethelo zala ekhaya uNkulunkulu nje abemukelise uDu njengoba umshumele ehleze esicelela njalo cha iyenzeka ngempela imshado ngicanga semshadweni wesi5 manje umshumele lokhe eqotshiwe sicelela leyo nto so ngiyacabanga futhi ngiyathemba ukuthi unyazi luzobamukelisa nezintombi ngokunjalo siyikhipha inansuka siyimukele nensizwa zala ekhaya ngiyathemba nje ukuthi uNkulunkulu uzobenzela into ezinhle mabekwazi ukwenza into enhle kangaka ngiyayibongela ngiyathokoza kakhulu. Yebo. Manje umama njengoba ke umcimbi usazoqala sizwile nje ukuthi ngathi umcimbi uzoqala nje manje enkonzweni yasemini. Umama yini azifisela yona mhlambe kulolu suku la namhlanje ngaphambi kokuthi ke kuqale ke umcimbi omkhulu kangaka? I think ngaphezulu kwakho konke nje ngiyafisa uNkulunkulu angiphe isikhwama sokuphatha amazwi abantu abazongipha ngawakhohlwa nangelinye ilanga kaningi losizobe zikhona elalele zwaloba makufika izinto ezifikayo ngendlela engizoyihamba ngiphinde ngiqalaze nje kuleso sikhwama njalo ukuthi bakwe kwathiwa ngosuku oluthile ngiphinde ngiqhubeke nendlela nokuthi abantu bejabule bebuse nje kube kuhle. Siyabonga kakhulu mama nathi nje sithimba siyafisa ukuthi konke kuhambe kahle kuze kuyofika ekugcineni. Sithi ubuhle kodwa. Ngiyayibongela. Siyabonga. Amen manazarayitha. Cha, uhlelo lwethu luzoba ngaphansi kwemizuzu. Ewu-30. Luzoba less than 30 minutes. Kade kabagcotshwa besho ukuthi kusebusika ilanga liyashesha ukushona. Abazokhuluma ngizocethi bangihlonile banginikeza indawo yami imizuzu izoba mthathu 3 minutes ubeka amazwi adle ngesiqi adle ngokuba makhulu ukuze umsebenzi wethu uhambe ngendlela esifisa ngayo sonke. Khona abangenawo amafoni ama-smartphone abasaphatha obhopopo abangangazi angisho ukuthi ngingwakwasibiya mina kwaNongoma ngisabatha khona lapha ekhaya eMpophomeni uNkulunkulu kodwa isikhathi esiningi ngimningi eGoli eSandaneso la sizocela umama Mkhokheli uMahadebe asondele
uzosipha amazwi kube umama uMandlovu kaNkala abeseduze, kube ubaba uMshumayelo lapha ekhaya ubaba uNtombela abeseduze, bese sicela izwi elilodwa kubaba uMvangeli njengoba ekhona phakathi kwethu enganeni ayiqinisa ukhakhayi, bese ke kuvalwa inkonzo ngesihlabelelo. Ayi asikwazi ukuhlabelela ingoma besihlabela 72 ngathi kubhalwe into wrong u72 lo busikhali sethempelini siuphinde Isa esinazo nobuso obunyukubele lapha endlini. Bakhona phela abantu ukuthi makwenziwa into enhle bona baphambane nesimo sentenhle avela thukuthela gqunqa umuntu abemnyama njengami. Ngoba ungafuni ukuthi wenze into enhle komunye umuntu. Izibusiso esinazo ukhona umkhokheli. Sanibonani, ngiyababingelela abangcwele egameni loNyazi. Amen. Sise kahle sesisemcimbini. Kuthiwa ke angisukume ngikhulume amazwi amabili okuphelezela uMangema uma eyale ezwelibomvu uyogana ngakithi kuntombazana. Ngemo ngizocela nje sisi mina ukuthi uma ngabe sekufike lesi sikhathi usubekezela isikhathi eside kangaka, uNkulunkulu waseyawenza umusa wokuthi ngomhla ka-16 uyokwenda 15 ngiyaxolisa uyokwenda. Ngiyacela ke intombazane ukuthi uma ngabe uhamba ufike lapha ya usenzele inkonzo enhle, inkonzo yokuhlonipha, inkonzo yokuhlonipha umndeni okwendela kuwo, kanjalo uhloniphe ngisho umakhelwane, uzophinda uhloniphe ngisho isizwe sasezwelibomvu. Ungafiki uphoxe mina, ungafiki futhi uphoxe umzali wakho okuzalileyo, ngoba ngicabanga ukuthi ukukhulisile wakiyala wakhuluma nawe ukuthi intombazane iphatha kanjani. Namanje ke uma ngabe uhamba uya lapha emendweni sisi, ngizocela ukuthi ufike uyiphathe kahle, ungaphoxi uMshumayeli Ntombela Nkosi yami njengomphathi wakho. Sikuphethe intombazane, sikufundise okuhle, sakufundisa inhlonipho. Mina ke nje u14 wami ngithi uyawazi, angikaze ngidlala izindlu mengabe ngiku14, ngingazidlala mengabe singaphandle. Yabo mase ngiku14 ngikhuluma okukashembe kube kuphela. So ke awuzufika ezwelibomvu ntombazane wenze okungasikhona. Umakoti uyiphatha kahle emzini, umakoti uyahlonipha, kuyabekezelwa. Akiwa ke kodliwa ama-fried lapha yana sisi. Ngeke mina ngikuziqambela amanga ngithi emzini kumnandi, emzini kunje no. Emzini kunzima sisi, kufunakala umuntu omeleleyo. Uma ngabe ufika lapha yana uzofika sisi umkhwenyane enabafowabo, awuzufika ubahlukanise wena. Uma ngabe ufike begqokelana ihembe lilodwa, sisi lizophuma kumfowabo uluwashe bese yaligqoka umyeni wakho.
awuzukusho ukuthi uligqokeleni ubhuti wakho leli shirt ngoba elakho lathengwa uwe awuyili ukokwenza lokho wena kanjalo uma ngabe ufika lapha yangemo ufika bengazwani kahle ekhaya ngoba kuzokwenzeka sithandwa sami kuyenzeka ufike nje emzini abantu ufike ubone ukuthi hayi engazi asithi akuhambi kahle lana asidlelani ndawonye lezi inkalakatha zala ekhaya uyazi wena uzofika wenze lolo bumbano ukufika wakho afike kwenza ushintsho lapha yakuloya muzi kubonakala ukuthi wena uzokwakha awuzili ukuzobhidlisa umakoti ke nje othanda indaba angimthandisisi mina umakoti ozadatshukelwe iphinifa emabeleni ngoba ehengeke efuna ukuxoxela lowo ngale kamakhelwane indaba kuze kubhoboka amaphinifa emabeleni angimthandisisi mina ungakwenzi lokho sisi ngobani uzobuphoxe thina uzobuphoxa impophomeni ntombazana uma ngabe wenza okungalungileyo laphayana yazi khona into abazoyibuza bazothi engabuphi umkhokheli wakhe bese kuthiwa kuvela uMahadebe akaza lunguze ngamawinda kucekeza indaba so ke nawe sisuma ngabe uhamba uyalaphayana awuzukwenza ngisho ufike ethempelini lakhona ake abantu babuza nithi kambe ubuyapi lo makoti ozothe kangaka kahlonishwa ke sisi thina sikhule sitshela ukuthi uhlonipha ngisho ithempeli owendele kulo thempeli nje owendele kulo mawufika nje awukwazi ngisho ukunaba kuze kuphela iminyaka nje lokhu uthe ufinqe emlenze uzophathwa inkwantshu ngobani kusemzini kukhonza abantu basemzini la ekhaya la kuleli thempeli osuku kulo so ukuyiphatha kahle njengani yakwethu wenze okuhle usenzele inkonzo enhle awukhulumi izindaba awenzi into abazobabaza ngisho uhamba edolobheni la khona sisi akucaca ukuthi kuhamba umuntu ofundiswe kwangema wafundiswa emathempelini akade kukhonza kuwo wazwafundiswa futhi nabakhokheli bakhe uthe usibiya kubu 10 minutes sibiya ngiyacabanga ukuthi khehla seku 10 minutes ngiyabonga inkosi buseni kuzwini la sekuze kwahlangana kuthiwa asizokhuluma sifakaze samukele udade wethu Mangema simemukele ukuthi usesuka kubo sokwenda ukuthi kumele ukuba isikhathi asibalekile kunengoma dadwethu engabe ngikumukela ngayo manje isikhathi ngibone ngathi sisambe kakhulu ihlabelelo sika 211 angizosihlabelela abangcwele sikhuluma ngokuthi besethwese thina inkosi ijoka lemphefumulo yethu ngifuna ukukutshela dadwethu ukuthi ngokucabanga kwami uShembe leso hlabelelo wayisiqambela ukuthi sibopha mina nawe eMnazaretha ukuthi yijoka lemphefumulo lengume emhlophe sembethe mina namhlanje mina nawe kepha ngoba ngisibhekise kuwena ngifuna wazi dadwethu ukuthi lesihlabelelo nakho emandweni la uyakhona siyakhuluma leli ijoko ozolithwala ngekusale ethula welethule ethuleni uma ngabe uyinkosikazi ezokwenda njengawe nemingcele eminingi kakhulu kunezinto kumele uzishintshe kade uzenza kini ongasafanele ukuthi uzenze la uyakhona uthi ugogo wayengithisha uthi awumntaka Joe usuyogana ngithi yebo gogo uthi ngifuna ukukunikeza lamazwi usahamba emhlabeni ngwakhona uthi mangabe uyogana uhloniphe uzohloniphe ngisho ibala ungame baleni ngoba izidalwa ziyabuza ukuthi owakabani loya umuzo obani lo abamekiwo kanje uma ngabe kuyogana dadwethu kunama gift abazokunika onazoba no chocolate nama sweet amnandi ongahlwa acabanga umenda unjalo umenda udlali namhlanje muhle kusasa mubi kodwa kumele ubekezele ngoba uzovumela lezi inyongo esandle nozofaka leli ibhandela emhlophe lisekhanda nelisokhalwe nalisho ukuthi uzochoma ngalo la ku TikTok sikubuke ku TikTok ngalo leli ibhande ozobe usulifakile dadwethu ngifuna ukukutshela namhlanje ukuthi
lisho likhulu. Ubona umnyeni wakho uganwa nje akaziganelwa nje kunokhokho bakhe wena mhlamba usuyena nomnyeni wakho. Sufika lapha ekhaya usha u5 ongakwazi ukuthi uvela kaMabani. Nkosikazi mayiganile leli bandla hlonipha kakhulu. Yebo kunensila esibeletha uthina masifikile sinongathandisiseke emzini kodwa siubamba kunjalo. Inkosikazi leli bandla inayo idivorce ngifuna ukukutshela mntakama ukuthi uzufele khona. Nkosikazi leli bandla idivorce isidalo. Uma zisho kuyahamba yokhala ikhala emcamelweni ukusumaza uthethe. Ithi yabheka kunina mina ngangifika uma ethi engani wena unekhandela ihlaza ngicine ngingasazethula ngamaNazaretha. Mina nguMandlova kaNkala ugane kaNkala entabeni zaseMsinga. Ngithi mangabe sengifika seziushukile unkonke. Ethi uma engani lamakhanda ahlaza akandlovu namanga wena ngithi awuma ubalekela ukuthi ngingabuyi moke wabuya emzini nengani zakho ozobuya nkosikazi. Umendo ubanje ushisa ukazwalula wehlula ngisho ma ngisho gogo. Mophumile wahamba wathi uzomukela inkomo zabantu babwakho akuselula ukuthi ujike. Lapha dadewethu ngifuna ukukutshela ukuthi lapho yakhona kunezitho ozosifica zikamnyeni wakho. Emumva lo usuka khona kunezitha zabazali bakho. Ungagani kabili kathathu usithi siyakubona iminyaka iphelele nanembili usela uMangema. Useyilulwane la ko TikTok la indaba eqala khona zizephele khona. Awusazi ukuthi kwenzakaleni uhlulo umendo uyobamba ngenkani. Umendo ugana ngenkani sisa ngifuna ukudlala ngawo. Umeke wawuvumela umendo uzozibona ukuthi uzokwenza kanjani. Uzokwenza kanjani vele mawucabanga. Ngoba uzohlala ngenkani wakhishwa ngebhokisi wahamba waye emendweni bathi ingcwaba lakho lisemzini uzophinda ukuthwala ingcwaba ulisekini. Kumele ucabange kahle lokhu lele ubambe ngenkani lo mendo ozoya kona dadewethu mina ngithi ngalamazwi ngiyakuphelezela sisi. Noma usukushuka ngifuna uMandlovu wakaNkala uzumkhumbula ukuthi washo kanje. Umendo akusiyona into elula. Into efuna unkosikazi onengqondo. Akafuneka unkosikazi ohamba emazonke incingo lezi ethi mina ningibona nje kwami kunje sigcwele sonke la siphelele siba ngaka akekho umuntu onganawo umendo okudi kube nenkinga umshado onganankinga awukho umshado onganankinga kodwa akekho unkosikazi ombone ema ucingo nocingo ethi mina inkinga yami isinje uzokuthole nowaye engafuna abazali bakho nowaye engafuna ukuthi uganele lapho yakhona ethi kube yima ngabe sengiyashiyeshe namanga. Mina dadewethu ngifuna ukukutshela ukuthi lapho uyoganela khona uzokufica izitha zakhona. Konke ushiya izitha zakinda zizokupheka zikuphule zikuhlanganyele kanye nomendo. Umendo awuza ngwalulo umamezala akayiyona into okudlala nomntanakhe. Tshela kahle ethi ngakhulisela umntanami lo. Qonde nawe uthi we ngazogana mina ngizophuye ngibuyele emumva ngiyohlekwa. Umendo ubanjwa ngenkani sisi. Abangani hey. Umngani uzoke kutshela ukuthi ambikela usizi. Ethi umngani we mina mngani wami kube yimina ngase ngiyashiya. Ushiye lapha ku TikTok. Uzogugela lapha. Uzohamba emhlabeni. Uzohambela lapha uzongcwatshela futhi kaNgema. Thina sifuna ukungcwabela emshadweni. Mina ngingake ngihlekela egroupini. Thiwa hey uMangema usedlulile emhlabeni ngibe ngakhuluma kanje ngaguqa. Ngavele ngifaka ko WhatsApp egroupini ngifaka amakhanda atshekile ahlekayo. Ngithe ngani ngamtshela. Ngathi umendo awudlali sisumendo. Umendo ufuna umuntu onesibindi. Indoda iyafihla iyahlonipha indoda ayikhonjwa ngomune emehlweni wethula isithunzi phambi kwamanye amadoda. Indoda iyaguqelwa iyahlonisha iyathotshelwa. Noma bengakubuka uhlanya unqaphisa kodwa umnyeni akhaza ukuthi hayi kodwa khona hayi unkosikazi. Indoda uyihlokolozo iyoziphumulela le mountweni. Wazoganela lokho ukuthi indoda yakhonjwa ngomuntu. Ayikhonjwa indoda Mangema ayikhonjwa indoda ngomuno. Okhokho bayembethe bazodinwa. Bethi uyeza lo nkosikazi omhla kuphela ushiya ingane zakho necala usulokhu ufuna izimbuzi la ufuna ukuhlawulelwe enkosini. Sisazoqhubeka ku14 inkosi busise nikuzwile. Over to you. 5 minutes ngoba ucotshiwe baba. Ngiyanibingelela abangcwele amen. Angizokukhuluma kakhulu. Usekhulumile uqedile. Angizokukhuluma kakhulu. Kodwa nje kunesihlabelelo esikhona lapha namavesi mabili nje. Bese ngihlala phansi.
Akukho ke mhlambe ke ukuthi ngizothi kulesihlabelo sekuseduze ekuphakameni kodwa khona sisho njalo isihlabelelo so sihlabele njengoba sibhalwe esihlabelelweni namhla mina ngitheli lengali shia haizwe lagi izwe lagi tinginge zinga abuyele muva agese seduze duze kupha Ameni esugangu umemeswe emepenami pinde namhlanje mina ngithelile ngalishiya izwe lakithi ngikhuluma ngomhla ka15 wenyanga ezayo kaJuni uyahamba uyalishiya izwe lakini ithi hlabelelo ngeke ngibuyele awusabuyele emuva njengoba kade esho umama ethi ithuna lakhe lisekho kwangema selile la uyoganela khona ithuna lakho liwasindana awusewongcwatshwa kwangema ithi ingoma bantwana basezulwini sekuseduzane ngomhla ka15 ususeduze kabi akusena kujikela emva kwendlu ithi suka nkungu emehlweni nami ngiphinde ngiyibone leyo nsika eyangilanda emazweni akithi kunothando lolu uthando lolu ngekhathi wena uqala ukubona lensizwa ibika kuwe waze wena waba nayo leyo nsika yalomlilo leyo nsika iyo ke lekuthathayo namhlanje insika yalomlilo ekususe emazweni akini ithi ngeke uphinde ubuyele emuva uyofela khona njengoba kade besho umama bethi akuna divorce uyofela khona ukuyiphatha kahle ke emzini uthanda abantu basemzini injabulo uyikhandela wena futhi nobubu uyikhandela wena empilweni ke ngizoba mfishane bese ngehlela ngezansi empilweni ke kulula eyintweni ezilishumi kuye kube khona into eyinegative mhlambe sibe u9 bese kuba khona upositive okuyiyona ongabambelela uyakwazi ukubambelela entweni uthatha injabulo ngento eyodwa ubambelele kuyo amen uma injabulo yakho kuyinto ethile kulezi zinto eziwu9 ezinegative ongajabuli ngaze emzini hlala kulena ojabula kuyo bese iyona uyimultiplier ikwenze wena ukuthi uhlale emzini ngoba at least ikhona okukodwa okwenza ujabule emzini amen thanda indoda yakho kunezimo ezifikayo bekumnandi ninonke manje senihlanganiswe ngokomshado nahlanganiswa ngabazali nahlanganiswa uNkulunkulu beninonke ningakahlanganiswa abazali ningakahlanganiswa na umshado ohlanganiswe uNkulunkulu unyazi lwezulu
manje kunezimo eyifikayo kuyenzeka ngelinye ilanga uthola ukuthi nijikelwa impilo senisemshadweni ningathi manijikelwa impilo impilo ijikelana financially impilo iyakujikela nangokugula uthola usuyagula noma umnyeni wakho uyagula ungabe sewujika ke wena uphelelwa uthando ngoba imali ayikho noma umnyeni wakho useyagula uyohlala naye ebuhleni nasebini umzimba wakho uyinyama yakho amathambo wakho amen. Siyabonga ba umshumayeli angazi mhlawumbe uthala ekhaya nomnaka umshumayeli ufuneka bese nimphuthumisela amanzi uyakhuluma uyaphazamiseka nithule nje yini inkinga yenu? Siyabonga kakhulu ba umshumayeli sisimangema kunestyle esishasha macekeceke esenziwa ngomakoti ngeke ngisibuke phela ngithule ngithi du uthole umakoti bamshumayeli uyacwebezela uyaconsa coco indoda ngathi ivuke epipini ya ethempelini ngithule ngibuke angani abanye uthi mina ngayigezela indoda yami awusakwazi nje ukuyigeza sekubukwa wena nje utelebhela indoda ifaka umnazathi ofana nalenhlabathi wena ufake umangenge omnazathi uhamba uyatelebhela indoda ngathi ivuke epipini imhlophe inyawo lapha enzwanini ngathi ugeza yagcina ngevike edlule ungayenzi mangema leyo nto leyo indoda yomumlomo ngathi kade yagcina ukudla nomna sithotshekile othi bhaqi sifuba kuthiwa uganiwe lo makoti kukhonjwa wena uyaqephezela indoda inkila itheka nje nezinwele eyibhekele ongamadevana kubhekele endodeni iphume kuyiphi indlu lendoda injena noma sekuthiwa iphatha inkonzo ethempeleni iyadabukisa ihlawela ibalisayo iyaqhaqhazela nawe uyaleka ngosizi indoda nokuyibheshwana eliqhothile lembuzi uyiphakele esikhaftini se-ice cream indoda izisigodla ngathi iredo uma isiyodla neyinhlalisuthi ngaphandle wena uphethe uthaphawe alubhalansi uthando bakhonzi angikhulumi nomangema kuphela ngikhuluma nabantu abakhona la abasemshadweni ukuthi indoda ayingabi ngathi ivuke epipini wena ubuclean ngoba uzihleba wena kupheleni kosuku bakubukwa wena uclean indoda ingcolile bathi hawu yangcola kangaka indoda ayiklami fani igazwe uwe fani ayinelwe uwe yini ibe mahliphi iphathe ngesikhoma selayisi imnaza lethi indoda ukhona umakoti omusha ocekezelayo obethezela uma ehamba indoda yakhe ifaka idavatha igqwale liphela inkani yini sirobhani ngoba ngokomthetho wakhona thina abantu abashadile abaganiwe ilabo bakoti abasebasha labaqephezela kufuna uma uyothunga umnazaretha wakho ucubic kuthungela umakoti kuthunga wendoda kuthunga oyingane nibe yisethi nifane nonke yini umakoti abengcono kunendoda baba mvangeli angibingele benkosi kulomcimbi sesikuona njengamanje ngegama lonyaza amen. Mina ngisakwazi ngizokukhuluma nelanga selishonile sengivele ngaduma kukhulunywe kakhulu hey umangema ukhwenyane nenze njani nimshaye ngo250 nambekaphi ohamba ayike ayikhinking kodwa ubandlululo lolo hey dadewethu angazi ukuthi kufanele ngiqala ngakuphi emangema kodwa ukuthi angisho nje lesihlabelelo 179 kodwa ukuhlabelela kuyasithatha isikhathi Thixo ulilanga lethu lathuka
khanya peso awethu so sonke indlela zakho angigume ngihlale yabona njengamanje bakuyala qiniswa kakhulu la edibonini elihlukanisa imizi yabantu yabona uma ungalandela mhlambe umamezala engakutshela noma umzali wakho nje uzokutshela ukuthi mina ngangafunwa uma naye lo gogo lo wena uzokutshela ukuthi engafuna unini kusho ukuthi nje sibanga ukuthi zingena ngomnyama phela kuthiwa nangumntwana sibanga lokho nje ukuthi ingena ngomnyama uyabona ke sisi yazi khona nje sizekele ngifuna ukusisho kodwa isibonge ngisisho kona omnye udadewethu wathi meseganile ngala imsinga kodwa yayisindoda imtshela ukuthi hayi njoba kwenza umsebenzi lapha ekhaya kuzoba nomsebenzi omkhulu mina ngilibeki njoba de bekutshela yayisithi lenkosikazi lalela lawe baba kabani mina ngizange indaba enzala ekhaya ngayeza kuzowandisa lo muzi yayisithatha ucingo yasondela insuku kuzozoga utshwala magaga utshwala mawungafundiswanga kini ugaga utshwala othamba ungazenza uclever ngoba uyopheka into kuba sengathi ihanjiwe iyobijila ingane utshwala thina sikhule benze oma mawuga izulu nje bashaphela umakoto ngiganile nje obade ngelapha ekhaya ushakala abantu hayi washaya impela wayesafonela abafowabo wafonela abafowabo wabachazela udaba basabafowabo besukuma phansi ngemonto abantu abangasokole bangena emontweni baqonda khona bafe batlalela ke sibali uyabona njengoba kwenza umsebenzi lapha lento ekhuluma ekudadewethu into engeke iziyenzeke uyakhona uyobugawu utshwala naye uyoza uphothula umsebenzi ebhizi khona kwaba kanjalo naye wagcina esukuma phansi waya kubo kade ethakayi kusho ukuthi lo makonto ube yilambe elihle lokuthi lento engalungile afika iveze ukuthi cha akahambisani naye ngoba nathi khona into esiyenza amanifika sife sinitshela indaba ubona nje umfowethu othile ubona nje uma ubona nje ubaba kwesingazenziki kuba homa mgobhozi nani bweni sibambe kahle bese sidedela nokungafanele sikudedele mase ngidedela okungafanele ukugcina nje kodwa ungakusebenzisi siphathe kahle uhloniphe ungenziki indoda engathi wazitholela wena Makuyibumbela. Awu. ungenzi indoda engathi wayizala yalalela esiswini sakho khona igama thina sethiwa ngalo thina abantu besilisa ngeke ngilibize la kodwa khona isilanyana lesabizwa ngaso ukuthi indoda ini kuyafika ngaleso sikhathi leso uthi indoda ithi ukugijima angeke ke sizwe nawe kuthiwa usuphikisana nendoda yakho nawe usuyagijima 50-50 ithe mayiphunyuka indiza ngana nawe uyaphunyuka ngapha
kokwakho kuzoba ihlazo eliphinduka kashumi futhi okwakho kohlalwa phansi ubuyiselwe kini kuqalwe phansi ekhishwe inkomo kodwa indoda ngeke kuze kuhlalwe phansi kuthiwa khishwe inkomo ngeke izixoshwe kubo indoda ihleli kubo ayihlawula ikhiphi inkukhu angeke ngoba nakho usube nenhlanhla wena wafika usuzogcina uvalela izingane zabantu okufanele ifike nayo njengoba abantu bebangaka emhlabeni sokwenza njani mayithandile indoda yakho udaya ngiyamlanda masibanimani uyomlanda uyayibona ngaloso sikhathi uthi kwaba kubhlungu noma kwaba kumnandi awumzalanga alalanga lesiswini sakho wena obulwa nje isayidi uthi mina ufuna kucaca ukuthi kufike mina umangema phakathi kwaleli gceke mama ezala kuthandwa noma engasakufuni ethi msa noma ukudla kwakhe angibuyisele eceleni umthando wena ususiqala kuyena othi mase ehambile emhlabeni afuna ukuzocela uxolo kuwe hayi ukuthi uyalimisa ikani nawe uyalimisa ufike eqala phela yebo ningena ngomnyama nonke kodwa uyena owafika eqala sicela ukuthula ke awu kodwa engathi bengingaba khona kulowo mshado amen awu sicela ukuthula uyabona dadewethu kuyakwazi kade futhi ngakwazi angaze ngizwe ukuthi umlomo wakho uyavuleka mhlawumbe uyavula ngazi kodwa abantu abaningi bashibhiswe imlomo yabo yazi ayikho into eyinkinga yabona nje makwakhona indatshana encane esontweni encane ethinta ongala nongala isuke sokuyaboka abantu bayikhuluma left and right abalali ko WhatsApp beyikhuluma indaba neka mnyeni wakho kungenza ngelela ngwethola isindisi kona ubaba wakasibiya segugile lo baba akafuni ukuthatha umhlala phansi golozile kubelungu sebenza ngenkani nompele sexilibeni uthi umkakhe wathi mefika le goal base begijima laba banemlomo emkhulu kakhulu bayomtshela ukuthi ukawayohleka somewhere wazi wabaphendula ngalithini wathi phela umnyeni wamazi khona igigi ephisiwe kufanele enze njani babona umnyanga babengene ngawo ngoba ebeyagxiva inhliziyo ngoba angazi umuntu mezotshela indaba umuntu otshela umkakhe indaba enjalo sokuthi akenze njani akuhlukwane kenze njani ngenene okwesibili engizokutshela okugcina engizokutshela khona intombazane lapha sinayo hayi asinayo le ndawana thile awu nawu ngibheda ngizoboshwa madoda omunye weyitshela ngomuntu ahleli naki ipite naye imtshela zonke indaba usibani that wamcupha nje ukuthi umephuma kwangena yena olotsholayo namhlanje basoba awugcina lawo awuvuleli emlonyeni wakho zonke indaba ezakwakho ezimnandi ezimpi gqiba Nkosi kubusise uhambe nonyazi Cule mina kuqala ngidliwa mina Ugazi ngicela usondele mfowethu Sekuyisikhathi saleyo mpahla esize ngayo Abantu abalungi soqala ngemnikelo Manazareth ayingcwele soqala ngokunikela uma siqeda nje ukunikela siletha zonke izinto ezinhle esifanele umakoti niyayibona ukuthi idekho bakithi akukuhle khona njengamanje othi ayisuka imnikelo yethu emihle sizoya lapha endishini njoba kusho ivesi nje nkanti abagcotshwa bazosithola phambili basikhomba indlela bese sibalandela ngemuva ayibonga Nkosi amen ngenkulu inhlonipho ngicela bonke ngeke Sakhula ngomthandazo haleluya amen amen Sakhula ngomthandazo amen
unya ayiluno bube tatele unya ayiluno bube ngitatalana Ayunya, ayulunubuga. Ayunya, ayulunubuga.
selishonile uzani makhosazana siqala ithempeli lala ekhaya awuthi kuyibambana naley'kali ngiyacela ukuthi kuqala ithempeli lala ekhaya ithempeli lala ekhaya nje lonke kube yibona abangena kuqala ebese ke siya ke sonke nathi amen ithempeli lala ekhaya lonke cabanga ukuthi ke ithempeli lihlanganisa obaba lihlanganisa omali lihlanganisa intombi odukelwe isihlabelelo uthi sinjengalesi angazi ke noma iphambene noma uyafanisa ngalesi angazi uthi uyafanisa obona isihlabelelo esifana naleso ngesona esakhe asifuyise amen
bafowethu zani isikhathi sihambile izipho ibekeni izipho phathi sihambile sondelani bafuthu sekhonile umphathi wohlelo amen hayi manazaretha isikhathi sambili isikhathi uyabona ke manje
lunobubele nami. Unyazi lunobubele nathi. Unyazi lunobubele nami. Unyazi lunobubele nathi. Unyazi lunobubele nathi. bafowethu ngeke sidanse kuze kusife lutho kodwa sicela ukubuyisela kwinto lesiyakhe ibonke ebese siyagoqa amen. Ibambe kancane thandanana. Sicela abafowethu ke nithi ukuthi qwathela lapha sigcinile. Ngiyabingelela amaNazaretha Onyazi. Igama lami ngolungi wambokazi ekhaya kuseFihluwe. Yalongcane waseFihluwe sikhulele eFihluwe ndawonye. Besifunda esikoleni esisodwa. Ngithanda ukudlulisa amazwi okubonga ngakho konke okuhle nikwenzile. Ngithi uShembe nje anibusise anandisele amaphakathi ena ahlale egcwele njalo. Amen. La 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 la. La la la
la la. La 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 la. Sekuze wahlangana, sekuze wahlangana, alingoniseni. Phinde ngibingelele uMangema lo usezoba wasindana la ekhaya eMpophomeni. Bengike ngasakhuluma ekuseni ngichaza ukuthi namhlanje ngizothiwa ngenzela umcimelo njengoba ngiyosinda ngomhla 15 June. Ngithanda ukubongela kakhulu okwenzeke namhlanje, bengingakulindele, kungithobise kakhulu. Ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu nami angiphe inhliziyo nje benzelayo abantu nabo izinto ezinhle. Ngiyayibongela kakhulu bagcwetshwa la ekhaya, uNkulunkulu abakhulise, ithempeli lala ekhaya namathempeli onke kade sihambele, umcimbi ube muhle kakhulu. Ngiyayibongela kakhulu uNkulunkulu abakhulise, abandisele nje nalo sisiphathe size ngaso namhlanje. Ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu abaphe nabanye bafike kulesi siyabonga. Siyabonga. Ngokukhethekile ngisacela ukubonga kakhulu ithempeli lethu laseMpophomeni, kakhulukazi ubaba uMshumayeli wethu okwazile ukuthi ayihlele yonke lento besiyenzeka. Ngisacelela nje nabo bonke odadewethu abasebenzile ngokuyikhandla kanye nomama bethu behlela wonke lo mcimbi. Ngicela ukuthi uNkulunkulu kaShembe abakhumbule ukuthi nabo bakwazi ukuthi bafike kulesi sigaba udadewethu abenenhlanhla yokufika kuso, bese kuthi imali bandla lezi abayikhontributhile nakho konke. Ngicela ukuthi uNkulunkulu kaShembe emaphaketheni abo andise kube kuningi kakhulu. Siyabonga kakhulu umcimbi ebesinawo uhambe kahle kusukela ethempeleni, umcimbi wenabasho besinawo nomcimbi wokucimelisa inkosazana besinawo kaMkhokheli. Siyabonga kakhulu ngoba umcimbi wonke uhambe kahle kakhulu. Siyabonga abantu bajabula, kwabamnandi, kwadliwa kwabamnandi kanjeyana, nenkonzo yesabatha beyinhle kumnandi kunje. Siyabonga kakhulu nesupport abantu baphuma ngobuningi babo beza emcimbini ebesinawo namhlanje. Bayasithanda ke vele abantu eMpophomeni, uma kukhona nje into esike samemeza ukuthi sizoyenza beza ngobuningi. Siyabonga kakhulu ngathi ngahlale kunjalo. Siyabonga kakhulu baba uMshumayeli. Yeah.